Siqhubeke. Kwabasidingayo inombolo 064 847 3110. Ucijimbi ke lo sesikhuluma manje ngendoda yamadoda. Sesikhuluma manje ngendoda yamadoda okungadlalelwa kuyo isinome kanjani. Lapha aluyi olubuyakho. Ungayi ukubuya kodwa ukubuya angeke. Alufaka lapha libuya nodaka. Inkunzi engenamkhwezeli le, indoda yamadoda engafuni ukubona umuntu ehlanganiswe nayo ahlukunyezwa. Kunabantu abaphumelelile basebancane ba-achieve izinto at an early age. Impilo yabavuma, yabathatha yababeka kwesinye isigaba. Namhla bavukelwa ngabantu. Kunezinto zabo ezidliwe ngendlela engacaci kahle noma engaqondakali. Namanje bayazibuza ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi lokhu mina ngize ngilahlekelwe yikho konke empilweni ebese ngikuzamile, ngavukelwa izitha left and right. Yini engiyonile ebantwini? Kanti-ke njengamanje zinike isikhathi. Thatha nansi inombolo ka-064 847 3110. Ufike esigodlweni, ufike uthi mkhulu sengikhathele. Labantu laba makumele ukuthi bafe mabafe ngoba nami bangifuna ngifile. Ngicela ucijimbi ahambe ucijimbi ayongilwela. Bonke abantu abalwa nami noma bamendleleni yami ngiyabazi bonke ngokwahlukahlukana kwabo. Anginawo mina amandla ukuthi ngilwe nabo. Angifuni futhi uma kukhona okwenzakala kubo kuvele ukuthi isandla singesami. Nansi icijimbi, indoda esithembile, indoda enamandla. Inkunzi malanga, umenzi wezinto, umakhuphula, indoda enkulu esusa kwasane okulwa nempumelelo yakho noma okukuvalako noma okuthwebula inhlanhla yakho ngisho uqoba. Ngoba kunabantu labazalwa banomdliwa kwabona egazini ngoba lento ihamba ibe ukhondolo ngokomndeni wakhe. Selokhu yehlela abantwana ize yehlele isizukulwane. Lento nawe suzalwa vele wembethe iveyili engcolile enokhondolo olubi lokuthi la ekhaya mangabe nenza izinto noma uthi uzama ukuzimela zihambe lezi zinto zakho ziphazamiseke. Thola indoda yamadoda ucijimbi uhamba uyomphahla ngesiko lakhona ozomphahla ngalo esikutshela lona uma sowufikile ekhaya. Okwakho ukuthatha inombolo ufone ucela ama direction eza esigodlweni. Yonke indaba iphelela esigodlweni. Ayikho into otshelwa yona imithetho efonini. Angeke ucijimbi azabulale abakho abantwana besende. Kodwa ucijimbi ulwa nomuntu olwa nawe. Ucijimbi ulwa nomuntu olwa nawe, ulwa nomthakathi okhwifela wena, ongalele ofungayo njengamanje othi wena ufuna ukubona uhlupheka, ufuna ukubona unjani, ufuna ukubona uphelelwa izinto. Akavumi ucijimbi nomuntu asuka miselwe kuye. Makumisa ucijimbi uphatha ikhandlela elibomvu. Makumiswa ucijimbi uphatha ikhandlela elibomvu lithengwa uwe. Uze nalo ikhandlela elibomvu nephokethe lezinalithi kuzomiselwa ucijimbi bese uthenga indwangu emnyama ibe yi-1 meter. Uze esigodlweni ungifonele musa ubuka izinto ucabange ukuthi usazobuye ubone. Ngifonele njengamanje 076 026 5726. Unenhlanhla ukungibona. Asibe abantu balezinto ezivelako kanje. Kodwa nangu ucijimbi indoda yamadoda phuthuma njengamanje uze esigodlweni kwaMhlaba iyalingana eJozini. Inamba yama direction 064 847 3110. Ubaba kaMgoyi lo okhulumayo, umenzi wezinto zenzeke. Ivumamvumane abayivume ezizweni. Unkanda ziyashova zibanga igola. Indoda yamadoda
Madindwa imvula, nina bezizwe, nina bekhamba, nina bakwaPawula. Kunjalo ke madoda amakhulu, anihambe madoda njengamanje nilo nabo bonke abalwa nalomuntu obuka la, abamkhwifako, abamfisela okubi, abahambe bayomthwebula bambize ethuneni, abahambe bafasa ingidi bayibopha ngegama lakhe, abahambe bamfumba ngesichitho. Uyalala endlini unukelwa ngamasimba, uphupha amathoyi, uphupha igazi liyachitheka lasesithweni sangasese, isichitho leso, idoti, bakuphambanisele, bakuloyile, uphupha wenza izinto ezingcolile emaphusheni akho. Idlozi lakho liyakubonisa ukuthi kukhona impi ebhejelane nawe, wena kodwa ufuni ukuyisukumela. Nangicijimbi, nayindoda yamadoda, usenhlanhleni, thatha inombolo ufone njengamanje, sikhuluma into eqondile. Ungangibuza impilo, ngiyaphila njengoba ungizwa ngikhuluma, 100% life is good. 064 847 3110. KwaMhlaba Uyalingana ekhaya, ama direction uzowathola kuleyo nombolo. Baba kaMgoyi fohla bevalile.